Lana nginethulela ividiyo lapho amakholwa ashisa khona izitifiketi esika-matric kanye nezikagesi nezinye zemfundo ephakeme, kubalwa nesokhompyutha kanye nezinye eziningi. Bakholelwa ukuthi zingemisebenzi yakaSathane kanti nendlela ezitholakala ngayo iyindlela yobusathane. Akugcini-ke lapho kuphela, bashisa ngisho amakhadi aseklinikhi nezinye izinto eziningi. Ngicela ukubuza-ke mina, kanti abantu iliphi igeba abangeke baze balihambe ngokuzama ukuphruva uthando labo kuNkulunkulu? Ngibuza ukuthi benza kahle okanye bayabheda. Ngicela ukuthi ningene comment section bese ningichazele usho uvo lwakho. Haleluya bazalwane, Jesu Kristu inkosi. Uyabusa kuze kube phakade. Bazalwane sizoshisa ke Nkosi yami, isitifiketi zaSathane. Haleluya. Lighter fast, icala fast. Okay bazalwane, igama lika Jesu malibongwe. Sishisa isitifiketi bazalwane, sesishisile nje eziningi kakhulu, amakhadi asekliniki, isitifiketi za-security, uliqhubeke college, ama-certificate ezikhampani, siyalahla sidela konke ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. certificate asesikolweni, high school, esisibiza umalusi nje siyashisa konke ngegama likaJesu. Nazo-ke o-N4, N5, N6 njalo. Chazela lapha sisami. Lena-ke learners license siyachisa nje, kunesithombe nje sezulu. Ngendlela asithola ngayo asilungile ngegama likaJesu. Sikhetha uJesu, siyashisa bazalwane, sicela konke ngenxa kaJesu. Siyamlandela, silandela yena. Sesizozwa ngayo ukuthi senzeni. Haleluya. Siyachisa izitifiketi zekhompyutha nje. Zonke ziyashisa bazalwane. Technology le kaSathane. Siyashisa konke ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyashisa. Amachwengesitha ividiyo iqaleke lethi kuningi bese siqalile sikushisa izitifiketi zaSathane, amakhadi asekliniki, ingane ziphila ngemvimbo kaJesu. Haleluya. Eyithombe bese sishisile zasecollege, konke bazalwane sitha ebese sibambe ngakho siyagetting rid of it manje ngegama likaJesu. Siyashisa. Security siyachisa. Yes, siyashisa ngegama likaJesu. Lokhu bufakazi ukuthi into esebenzisana nabantu bebhenki. Haleluya. Sesihamba noJesu manje thina singabafundi bakaJesu thina. Haleluya, haleluya, haleluya. Isithombe nje umuntu esesezweni modela bangithi. Haleluya, umuntu esadukile. Ube yimodli sisi wethu bazalwane ngegama likaJesu. Siyachisa konke ngegama likaJesu. Sikhetha uJesu bazalwane, sikhetha yena, sidela konke. Uma kuthiwa dela konke ngenxa kaJesu, lento esiyenzayo ke. Haleluya, haleluya. Sisi wethu nakho la belungisa ugesi. Haleluya bazalwane. Senza mechatronics ke apha ekholejini. Haleluya. Nescience le idukisayo impela nje, iphikisana noNkulunkulu nezinto kaNkulunkulu. Siyayidela nayo ngegama likaJesu bazalwane. Ngegama likaJesu sidela ngoba uJesu sesibonile ukuthi mkhulu kangaka, yikho sishisa zonke izinto. Usho njalo ubani? uFiliphu 3:7. Haleluya. Konke ngikushaya indiva. Ubukhulu bokumazi. Haleluya. Siyashisa i-certificate CCTV. Uthi kwenze ze-cameras, ngizoba in charge of the-cameras. Siyashisa. TV complaint. Siyashisa bazalwane, sikhetha uJesu. Sikhetha uJesu bazalwane. Hayi izitifiketi lezi. uJesu yedwa wanele bazalwane. Sombane ke siyashisa. Haleluya, haleluya. Ama-document emoto engakhange ifumaneke kahle. Haleluya. Siyashisa. Haleluya. Siyashisa ngegama likaJesu. Siyashisa ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Sikhetha uJesu bazalwane, sidela konke. Uma sithi sidela konke asidlali. Haleluya. Jesu Kristu inkosi bazalwane. Haleluya. Siyashisa, siyashisa. Siyambonga uSimakade bazalwane, siyambonga. Incwadi zesikolo nje siyachisa konke ngegama likaJesu. Siyabonga, siyabonga, siyambabaza uJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga, siyabonga. Haleluya. Amen.